Kwase kuba nokuthula kangaka nje. Uyazi mase kunokuthula nje kuyabheda nje, kuyabhora endimeni. Akufuneki nje ukuthula endimeni. Tshatha ugodo, tshatha ugodo. Awuvuna umgolo, awuvuna umona. Uzama ukubhidliza impucuzeko. Ngibhalile lapha ku Facebook ngakunyela. Uzama ukuqeda nyanga empucuzeko, awuvuna umgolo. Ya. Uzama ukubhidliza impucuzeko siyakubona laphana usukhanda itiyana lakho laphana kwashipha intuthu laphana ekwashipha intuthu lapha kwaNongoma usukhanda itiyana lakho laphana ubhoshisa abantu ezihlahleni laphana ubhizi ungcolisa iy'moto zethu ngedasti nangodaka lapha kaNongoma kuleli tiyana lakho oluqalile laphana uyabona uthi every year uzoyenza leyanto leyana ukuthi usibizele kwaNongoma ukuthi siyobhosha ezihlahleni amasimba leyanto leyo iqale lapha kwaNongoma thuvi leyanto lomcinjana wakho nuka isihlama lapha nowuqalile amasimba nje leyanto leyana uyabona Angazi mina ukuthi wena Tshatha usanganiswa yini njengoba usangana nje uhamba ulabatheka nomkhaba wembongolo la uhamba ulabatheka nekhanda lempongo amasimba lento oyenzayo ukuthi manje wena uthi wena usuhoxile kwimpucuzeko uzama ukubhidliza impucuzeko manje ngalesi sikoqokoqo setiyana elinuka isihlamo oluqale lapha kwaNongoma kwashipha intuthu. Yabona thina singomakhanya sokutshela tshatha ugodo ukuthi uyasangana wena mfana. Uyahlanya nje ekhanda lakho. Ugcwele ushatini, ugcwele upelepele kuleli khanda lakho elikhulu elisiphomoliya elimiswa kwempongo. Tshelwa ithina-ke manje utshelwa yinsizwa utshelwa udinsi idindiliza ukudinsiya kwesidikiselo sebhodo elikhulu makuhlatshiwe theke santi ukuhlala kwentombi engayiphethe kahle kuyawadonsa amehlo ey'nsizwa sikhinde khilikithi siyakhumuleka enkululeko nomjolo kuphama phama izinqe zesidudla uma ibhansiwe utshelwa udengezi lokuncinda inkunzi ey'mavava ihloma ihlaselana Ingqongqo inqondo ngqondo enqobe ngoqhasha qalo gqokweni yabaqobela amaqatha seqolo maqede baqhaqhazela hlehla kwenqama kuyaqhaqhazelisa inqena ukubaqonda ngqo maqede bangqubuzela bomaqina sabaqhathanisa ingqondo zobuqili ngumbhonga nkunzi lemavavu umphanda mhlabathi ngimhlabe lohlomeka ngokuhlanganisa amahlathi enhlanye ngwahlehlisa ngwahlakaze ngwahlekese ngwahlabe ngohlavu lenhlali bathatha utshelwa yimina Utshelwa yimina igalugovu eligwavuma ligoloza ligijimisa imgulukude biganga igulukudeke emgodini obugujwe omaligajwe ngogandaganda onogada bayigada Khunhla lamagqozo untombi zangigqozela usibindabindana ugilogwinya umhlafuna nhlaba ihlaba imihlathi ngidla kushisa noma kubaba loka ngigqiza iqalala Tshelwa yimina Tshelwa yimina ha Hawu uyadlala wena utshelwa zinsizwa manje uyasangana tshata yabo wena mfana no wena mfana nopelepele wenza lento eyenziwa untuntsula la waqala isikoqokoqo sedust laphana into yo ubona ukuthi uzama ukumaka i-all white spring picnic aw shame niyoyenzani yakokhuba untuntsula ngapha ufakwe imali emasendeni ukuthi ayomaka i-all white kaKhuzani wena ngapha ufakwe imali emasendeni ukuthi maka impucuzeko nina bafana niyasangana nihlanya ngempela nina zinja nisanganiswa yini ngempela ninamgodoyi nina uyabo wena untuntsula nimsangano nje emakhandeni aniphilile nina bafana yabo aniphilile ngempela emakhandeni ya futhi yabo njengoba nginitshela nje bafani bami ngeke nize nenze lutho ngeke nenze lutho ngeke nibancane nibancane ngeke nenze lutho nitshelwa yithini omakhanya ya onenkinga nalento engiyishoyo ngithi mina onenkinga nalento engiyishoyo tata inja uyangidakelwa shit man.